lakuqala yayisimangela nabethelwa nayo Jesu abasiyabonga. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Umantimbane wakwaMakwakwa endaweni yaseMakwakwa. Haleluya. Bangcwele ngiyaxolisa ukuhamba ngesitulo ngizofika ngapha. Kunezimpike masihambe endleleni, kwesinye isikhathi zidalwa ungalaleli uNkulunkulu. Ngihambe indlela ende noNkulunkulu enginaka engilusile endleleni, ngingaboni ukuthi ngilusiwe nginakiwe. Ngizombonga uNkulunkulu. Ngiyaqala ukufika enkonzweni, ngihlale ngizwa ngobaba, ngiyayilalela futhi intshumayelo zakhe ekhaya enondodakazi umakoti, ngilalele nemithandazo yakhe, ngiyayilalela kakhulu. Ngiyaxolisa nje ukubonakala umuntu ozwela amakhaza kakhulu. Cishe la ko-94 ngaba nesimo nje sokuquleka ngisenkonzweni. Ngagcina sengiya esibhedlele eMosfort. Ngaye ngaphaphama, sengiphaphama khona, umzimba vele wawusubanda. Ngaze ngaphaphama ngakusasa selokhu ngiquleke emini enkonzweni kwisonto phakathi esontweni. Ngiphile ensukwini zomusa abazalwane. Ngingomunye nami ngikhulumisa kababa uMpotshane. Nganikezwe insuku zomusa, insuku engiphila kuzo. Ngathi mangitshelwa ukuthi bese ngiphelile insuku zami, angangabe ngisakalelwa ukuthi insuku engizoyiphila zingakanani. Isikhathi engisitholayo uma ngizwa kuthiwa kunenkonzo yabazalwane abasindisiwe egameni likaJesu, ngiyathanda kakhulu ukuhlanganyela. Ngiyambonga uNkulunkulu angenzela umusa. Ngangihlezi egcekeni ekhaya kwaMakwakwa, umzimba wami wawusunuka. Ngithathe amanzi ngiyogeza, ngithi lizophela iphunga, ngingaqondi ukuthi iphunga lokufa. Ngithathe igcobo, ngishintshe igcobo, stili iphunga linuka, iphunga lokufa. Ngenzela umusa abazalwane ongandile. Uma sengisendaweni kaNkulunkulu-ke angikwazi ukukhonza mhlambe nginako omunye umuntu. Ngithi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ukhonile ukungivusa. Namuhla ngaphila impilo entsha, usuku nosuku ngiphila impilo okuyihlambulula. Ohambeni lwami-ke noNkulunkulu engitshela ngelinye ilanga, engivezela umbhalo ongafundeki. Uma ngithi ngiyawubuka lo mbhalo ongafundeki, ngithi mina akufundeki. Ngiyatshelwa kuzakhuluma izwi ukuthi hayi, kunabantu abakhona emabandleni asebahlezi nje emabandleni, bathi bahlezi ngoba abantu bebazi bekholwa lokhu ukuthi sengenzela abantu uma ngiyenkonzweni, ngingakwazi ukwenzela uNkulunkulu okuyena ngelinye ilanga ozolanda umphefumulo wami uye kuye. Ngithi mina ngizokwenza kanjani ngoba lo mbhalo vela ufundeki. Kuthiwa kunalelo hlobo lwabantu olukanje okuzothi mina sikaNkulunkulu mangibuya ngithi ngilanda ibandla lami, ngeke ngikwazi ukuhamba nohlobo labazalwane oluhlezi nje emabandleni, kodwa lugcwele inkinga olungakholi futhi lezi inkinga ukuhlambuluka kuzo. Ukuyasanje uyafakaza usindisiwe egameni likaJesu. Ngikhuluma kahle bazalwane, nami ngiphume ebandleni. Haleluya. Kodwa lezi ikhathi zokuhlambuluka azikho, azenzeki. Kuyasanya ngizokholwa phezulu kwamagqubu, ngibambela umzalwane othile igqubu, akwenzeki lutho nje, kodwa khona ngithi ngiyamthanda uNkulunkulu.
wathi lolu hlobo labazalwane lukanje angikwazi ukuluthatha noma ngithanda, kodwa kubiza abantu abazohlambuluka baphile impilo entsha usuku nosuku. Ukuhlambuluka akuyona indaba ukuthi ngoba nihlambulukile izolo namhla right, cha bazalwane, kodwa kubiza nje umzalwane nomzalwane. Kwahamba ke futhi ngaphinde ngagula abazalwane. Ekuguleni kwami ngangineswa abantwana, nginabantwana ke abane, ntombazane eyodwa. Ngihlala nabo isikhathi esiningi, bakwazile ukunginceda ngingakhoni uma baye esikoleni bazongishiya noma ngabe babe kumdokwe noma ngabe bebe kamanzi bazoza bayobuya esikoleni ngingakwazi ukuthatha kukhona la eduze nami. Ngikuhle bazalwane, isimo sempilo engase ngiphila kuso. uNkulunkulu wangenzela umusa. Lokho kungenza ngimbonge kakhulu futhi ngimkhonze ngamandla. Ukuthola uhlobo lobaba abafana nobaba uNsibande kuyagcwala enhlizweni yami bazalwane, ukuthi ngempela yilo leli vangeli elidingakalayo. Kwahamba ke bangcwele, ngelinye lamalanga kwafika nje izwi ukuthi hayi, khetha ke namuhla ukuthi ukhetha ukuya entabeni noma ukhetha ukuya ebandleni lakho. Uma kuukuthi ukhetha ukuya ebandleni lakho, nakho ukufa phambi kwakho. Kodwa uma ukhetha ukuya lapha entabeni ehlathini, ngoba ngisentabeni ehlathini, ukuphila kwakho kulapho. Ilake bazalwane ngigcine ngashiya ibandla lami ebengilithanda, lingikhulisile langondla. Kodwa nje nami ngingomunye oyikudla amahlathi baba. Haleluya. Ngizosho njalo bangcwele, kuyakhonzeka, ngiyazihlambulula usuku nosuku. Kuthe odokotela mabengihlola bathola ukuthi kwesinye sesimo sami inhliziyo yami isikhathele, isivele ikhiqizele yona amanzi. Nalamakhaza ke angena ngaleso sikhathi ngiqulekile. Kuye ukuthi uma izimo zikanjena ngibe nje kuleso simo esingajwayeleki, kodwa niyaphila kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamkhonza kakhulu uJesu Kristu inkosi egameni likaJesu. Amen.